Ulithemba lethu lokuthula uyasipha khona nefa lethu lithile ezulwini lilethindwe amaselano. Jesu Kristu inkosi. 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 Sacela ukubingelela ubaba umpostoli, ubaba uNtsibande, ngibingelela umama Ntsibande, ngibingelele umndeni wonke waNtsibande, ngibingelela abafundisi bonke, ngibingelele ibandla lonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokubonisiwe makudulela eTaylor la eshow. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu othandile ukuthi ngibe khona nami la. Ngizwe nje ngoLesihlanu ngomunye umzalwane osekhayalize ngathi inkosi ngiphi imali nginamali. Ngizwe ngoLesihlanu ngathi ebusuku wangitshela ngathi inkosi nami ngiyathanda ukuba ngiyohlanganyela nabazali bami entabeni kaJehova. Ngiyabongelela umusa kaNkulunkulu, ngiyaye ngithi kuwumusa kaNkulunkulu ukuphila kwami kuze kube ilesi sikhathi somusa. Ngiwuthole nami umusa ukuba ngazi ukuthi ngisindisiwe kodwa ngingazi ukuthi ngihambe eceleni kwendlela. Uma uhamba eceleni kwendlela ke noma uyakhona lapho kuthiwa khona, kodwa uma uhamba eceleni kwendlela ziningi izinto engakulimaza. Kodwa uNkulunkulu kowenza umusa, ngaze ngangeniswa ekhaya lezwi usisi wami wangenisa. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu umusa kawenzile empilweni yami ngokungena ekhaya lezwi. Sengisentambeni endlu kaJehova, ngiyabonelelwa njengoba ngifika nje ngifika nomndeni wami nawo lapha ngemuva. Sikhonze ekhaya sindawonye nabantwana, omunye usemsebenzini siphelele emasila kodwa omunye ukuthi bathe uyangena namhlanje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuba sentabeni endlu kaJehova akukho ukukhala engiyokukhala ngomunye umuntu uma ukuthi ngikulahlweni ngiyobe ngikhala ngami. Ngithe ngisuka ekhaya ngakhula ngathi inkosi sacela ukuthi ungibonelele ngokuthula. Ngicela nje uNkulunkulu angibonelele ngokuthula, athulise umqondo wami, athulise inhliziyo yami, athulise umlomo wami. Ilokho nje engicelayo kuNkulunkulu angibonelele njengoba lisho igama lebandla ukuthi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Nami ngizocela ukubonelelwa ngokuthula. Ngiyabonga kakhulu ukuba nami bazali bami nokunibona. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.